got everything about you. If it means daily, on a daily basis, proof, I will do that. Imbiza. When wawudume ngembiza yokulapha isilonda. Wawuyiphekela ubani? Wena igama lakho usewena uzibani bani usuphididi baby oil. Uphididi isibongo sakho owaka cooking oil. Nako futhi azalale namadoda. Hayi ukuthi uyathanda yinto akayilanda esimrequire ukuthi alale namadoda. Cha uthi omunye nibangani. I-date on yomdala ubaba omdala futhi angeke ngisho ukuthi ubaba umantanyuza eseshaya ingane. Ngizombhaqa angeke ngimiyeke ngizombhaqa. Angeke ngimiyeke ngeke. Ngeke ngimiyeke. Ya kuyonisiza futhi lo ukuthi ningayingeni wena wakho buka nje uphididi ubuka isihlabani silwa nomuntu oqondile. It's about to go down. Nakho-ke Dr. Khekhelezi sekayijika yonke lento uthi akusana fight. Ingabe uyiligwala noma vele King Bhaka bekaqinisile ngaye? Mbukeli sitsheleni kuma comments imbono yenu ningakhohlwa nokulike nokusubscribe. Asimzweni ukuthi uthini. Ngalunywa nje ngaphethe nduku. Ngathi ngiyakha kwaphidle ngathi ngiyafulela kwaneta sikukula. Ngidala ohlala emoshali. Nginibingelele nonke South Africa, ngibingelele bonke abase Johannesburg, ngibingelele bonke onyama kayiphela amazinyo endoda, ngibingelele kwamashu, ngibingelele Eastern Cape phesheya kwaNciba. Uma ungena ngicela ungenzele ifavor. Ngiyacela ngiphinde ngiyacela futhi. Ngicela nje ushare ulive wami. Make sure that you share ulive wami. Ushare nje as much as you can. Banike nje bonke abantu ulive wami batshela ukuthi sengifikile ngizokhuluma ngoba kumele ngikhulume. Please share my live. Ushare nje ulive wami uhambe kakhulu uyofika konke kuzo zonke izindawo. Ungakhohlwa ke if you are new ekuthenini ungilandele ngicela wenze sure ukuthi you like my page and you also follow my page. Sanibonani South Africa yonke, ngiza kunina ngokukhulu kuzehlisa, ngokukhulu ukuthobeka nangokukhulu ukujula la engifike khona sabuka izinto kakhulu ngeso elijulile. uNkuluNkulu namhlanje uthi angithandaze before ngiqala ulive wami ngoba abaningi bayophatheka kabi. Kukhona bayophatheka kabi namhlanje bathi wasidida mkhulu uthini, kukhona bayojabula. Ngicela lapho khona uphakamise isandla sakho saka right. Uma uthi ngiyakuzwa nedlozi lakithi lapha likhona mkhulu alingithinte, isandla sakho saka right siphakamise. Kungenzeka usiphakamisi, kungenzeka ukuthi I'm not a fool, I can't lift up my hand, but trust me, this will mean a lot to you. Ungawavala amehlo ngoba izwe lahamba. Sivala amehlo sithandaza, izwe lahamba. uNkuluNkulu woshaka, uNkuluNkulu osenza ngakhona, uNkuluNkulu odingani, uNkuluNkulu okhokho bethu owawukhona emandulo namanje usekhona futhi uyoqhubeka kube khona. Uthe okungenzeka kubantu kodwa kuwena kuyenzeka. Uthe Nkosi ngeke size sicele isinkwa usinike itshe. Moyo ingcwele, moya kaThixo, namhlanje ebusuku ngiyathandaza kuLwesibili. Ngikhuleka kokhokho bonke, ngikhuleka konke amadlozi emoyeni yonke esemkhathini nemoya yonke esemanzini. Ngikhulekela Nkosi yamakhosi izwe lethu lase South Africa. Ngikhulekela Nkosi abantu bonke ababuka ulive wami asebengenile. Ngikhulekela Nkosi nabangakangeni. uNkuluNkulu aphakade kunabantwana abahluphekile Nkosi, abathi mabengena lana bathi Nkosi abahlale indebeni zami. uNkuluNkulu sikhulekela lwamntwana abahlala bangikhulekela emthandazweni yabo bonke ngase sonke isikhathi. Izimpi engibhekane nazo, izimpi uNkuluNkulu
angeke uzungilinge ungaphezulu amandla ami ngoba wena uyohlala ukhona ngaso sonke isikhathi. Ngenze ngithi mangizokhuluma Nkosi lokho engiyokukhuluma phambi kwabantu bathi impela siyaphila. Kukhona Nkosi abantu abayothi siyaphila manje futhi sihamba nawe. Khona namhlanje abayolahla phansi imithwalo bethi ngeke sihambe nawe mawunjena. Uthe Nkosi size kuwe noma simanekeneki kodwa wena uyohlanza izono zethu zibe mhlophe njengeqhwa. uNkuluNkulu waphakade sisendleleni lapho Nkosi sisuka ezweni lekaFaro sibheke ezweni laseKenani. Uthe wena Nkosi yomsa ayikho iKenani without umuntu osikhosolayo. There is no Canaan without a leader. Namhlanje Nkosi ngizothandazela abantwana bonke abagulayo abajoyinelo live abathi impela siyagula kodwa sicela Khekhelezi uma ukhuluma kunezinto ezinyakazayo kunezinto ezilapheka emzimbeni yethu. Nkosi yamakhosi ngiyacela Nkosi ngikhulekela izangoma ngikhulekela izinyanga ngikhulekela odokotela besilungu ngikhulekela Nkosi yomsizana uso mechanic ngikhulekela amaphoyisa ngikhulekela izwe lethu lase South Africa onesi nodokotela bonke Nkosi abasebenza ema restaurant ngikhulekela osonkontract ngikhulekela abaphathi bezinkampani. Namhlanje Nkosi ngicela ubapha ukuhlakanipha amaqembu epolitiki wonke ngiyawakhulekela ngikhuza imoya phezulu emkhathini Nkosi ngiyayikhuza namhlanje egameni laphakade. Phinda Nkosi yamakhosi ufinyelele kubo bonke abantwana Nkosi especially abakhomentayo nabangakhomenta abasaba ngisho ukukhomenta ababhala inkinga zabo. Ngicela Nkosi yamakhosi ubapha amandla Nkosi ngoba wena Nkosi usangakwenza kwenzeke egameni laphakade Nkosi. Ngicela bonke Nkosi njengamanje abasherayo live Nkosi ngiyazi bakhona abasherayo abasaqhubeka beshera babusise uNkuluNkulu abangasebenzi nabazukulu baba abangasebenza abafundayo ezikolweni babusise uNkuluNkulu waphakade. Buyisa Nkosi ingcebo yabo abantwana ngegama lika Jesu siyakhuleka ngegama lika Jesu amen. Sino asanda uthi ngicela ukuhlolela no Linda ngiyabonga bonke abathi amen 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 because you are receiving the power of God. You are receiving into ekwenze wahlala la kulo live wangena namhlanje. It's because amadlozi akini. Wonke umuntu othi amen noma ungeke ucommente going forward but kubalekile ukuthi uthi amen. That one is very very important. Today I'm not here to say so many things. I'm here to address number one. Abantu ba confused bathi mkhulu ithi post yakho segoli Friday. Ithi post yakho futhi usegoli use Swaziland. Ikhuluma ngezinto eziwu2 ikhuluma ngokuhlola eSwaziland iphinde ikhulume ngenkonzo. Iphinde ithi post yakho confirmed ifight ikhona on eyakho nomfokanzana. 3 things that I'm here to explain. Ngizogcina ngalena ke mnandi fight ngizogcina ngayo but let me explain these two because I'm not gonna last so long lana because ibetri lami lincane. Number 1 ngikhona eGoli this Friday ukhona i-Orphan Commissioner epharmacy yami ngizobe ngikhona ngizobe ngihlola and mawuza please come by appointment. Mawuza epharmacy yami uthi uzohlola cha iza ngeappointment nalo muntu othi ngizolanda insebenzo eGoli woza ufonile kuqala of which number ngizoyidedela manje ukuthi ngicela ufone. Yebo Nkosi. Ngizobe ngihlola eGoli Friday ekseni ngo7 kuze kuyoshaya u4 ntambama. Michelle Semamed uthi uzongithengela ipower bank. Thank you so much Michelle. May God bless you. Okay, and then Saturday I'll be in Swaziland. Ngizoqala ukuhlola eSwaziland ngo9 ekseni kuze kuyoshaya u4 ntambama. Ngizobe ngihlola lapha endaweni yakamanzini duze neguest lodge abathi Valley View. Bese kuthi Sunday ngizobe ngisonta eSwazini ibandla isithelo sika Jehova ngizobe ngisonta khona. If you are in Swaziland, so just make sure that we are phone number. There is a post mawudlula scroll down here uzobona kune post ebhaliwe inumbers khona zika baba uNxumalo. Mfonele ucela appointment enuzwe nemali yokuhlola ukuthi imali. Here is the interesting part about the fight.
I'm fit. Ngineyifuba. Fit. Yabona lento. Cha le way. Izwa lento. Shothi ngizohlula. Shothi ngizohlula. Shothi ngizohlula. Shothi ngizohlula. Angeke. Ushothi ngizohlulwa. Lalelani. Ebusuku mangilele. Whatever I'm doing, it's being controlled by my ancestors. Yonke into engifika ngizoyikhuluma la icontrolwa idlozi lakithi omkhuluma nikiniki. Angiyikhuluma into uma lingakavumi idlozi. Ifight ngiyicelile mina ngoba kunekhehle lifikile lathi selidiniwe. Akwenzeka ifight. Ibese ibuya ke le fight ngathi ayenzeke. Ungangicela ungichallenge wena uthi uyangichallenge because idlozi lakithi alikakhethi. Kunabantu elizobakhetha. Uma ngilele indoda engiyobhekana nayo, indoda esebenza ngemoya nayo, spiritually nayo. Le ndoda engiyobhekana nayo inamandla nayo, ngamandla ngendlela yayo, amandla wayo. Engikuprovile lokho ndlela thizeni. Ngase ngithi no. Ngono siye ezandleni, siye emandleni. Siqale sibambane, sicheckane ngoba spiritually noma physically cha ngifuna ukuyokuzwa amandla ukuthi angakanani. Ngaphahla izolo ebusuku. Manje ngibuka kanje niyabonga imumbi nginobuthongo. Ngaphahla ngakhuleka ngathi Nkosi. Ngimncane ngokweminyaka. Ngifana noDavide. uDavide uthi mayiyobhekana nempi kunabantu abaningi abambukayo bathi Davide umuntu oyobhekana naye isikhondla khondla. Iskora umuntu oyobhekana naye unama records. Umuntu oyobhekana naye ubulala abantu abaningi. Kodwa uzokwazi into obhekana naye uGoliath. uDavide uthi anginandaba noma yini. Kodwa mina ngiyaya phambili. Izolo I went to my God. Ngaya kobama uNkuluNkulu. Ngaya kwabami ogogo ngathi bogogo sengikushilo lokho ente ngikusho. Kodwa uvalo luyangishaya, ngizwa ngishaya uvalo. Kodwa ngizophahla ngizocela kunini ukuthi bogogo bochiya mtolo ake nihambe nami manje. Angisahlehli ngiyaphambili. Uma kumele ngife ngicela ukufa kodwa ngifela lamandla wami. Bathi ogogo lalela Khekhelezi. Uyakhumbula ukuthi awuzalwa nguKhekhelezi? Ngathi ngiyezwa mkhulu. Bathi lalela ke. Uyakhumbula uAbraham mayinyukela entabeni? Mkhulu ngathi ngilalele. uAbraham wenzani? Ngathi mina uAbraham unyuka nendodana yakhe. Mayinyuka nendodana yakhe unyukela entabeni. Mayifika indodana yakhe iyambuza ukuthi baba siyowenzani laphana? Uthi kunomhlatshelo siyowenza, sifuna izinkuni. Ithi indodana baba umhlatshelo ngiyawubona. Izinkuni ngiyayibona yonke into kodwa kunento eyodwa eshodayo. Ushoda umhlatshelo. Angiwazi ukuthi uphi. Izwi lakhuluma noAbraham. Malikhuluma noAbraham izwi lithi umhlatshelo uzoba yilo mntwana. Izwi likhulume noKhekhelezi. Lathi Khekhelezi hambolwa ulwe noSamson. Ngathi baba ngiyena umuntu wempi. Mina ngiyena umuntu wempi, ngumuntu othandazayo, ngumuntu osiza abantu abangazi njengesixhwanguxhwangu.
angikaze ngaba isixhwanguxhwangu, angikaze ngalwa nabantu. Kodwa Nkosi usungithuma kanjani mkhulu kulento ukuthi nyolo wathi umkhulu sengithumile, for the fact that I trust the spirit, ama-powers enginawo ngiyawathemba, ngathi it is fine and it is well, I will do as I'm instructed. Ngathi ngizoya, but ngihlonipha imoya, ngathi ngizohlonipha ngizoya. That is why izolo I was required ukuthi ngiyohlaba iqhude empophomeni bese ngiyangena empophomeni ekseni ngo3, ngoba impi engiyobhekana nayo ayilingani nami inkulu ngendlela eyisimanga, kodwa kumele ngiyoyiface. There is a question engiyibuze lapha empophomeni, ngathi mkhulu, uma inkunzi ezimbili zizobhekana, enye nenye iyakhuluma enye, kodwa kunegama elikhunyulwe elikhulunywe ile ndoda, uthe akalwi makunganagazi, mayizolwa kube negazi ufuna angiqede. Ngathi ngiyesaba, ngizuvalo bomkhulu lento eningithuma yona ngizokwazi yini ukuyenza? Wathi umkhulu kimi, sithe mzukulu hamba sesikuthumile. Ngathi mkhulu ngiyaya, kodwa kunabantu abangathandi ukuthi ngiye. Ngakhuleka emfuleni ekseni ngo5, ekseni ngo5. I didn't invite anyone, angicela ngamalungu ebandla, angicela, I was alone emfuleni ngikhuleka ngithandaza ngiphahla ekseni ngo5. Kufika ugogo wasekhaya koma wami, wathi lalela mzukulu, lalela njengamanje, siyakubona uzoyenza lento futhi uzonqoba, kodwa stop. Omkhulu abafuna uyempini abasekhaya kobaba wakho, ababe nempi, ababengafuni ukuthi kuhlalwe phansi ukukhulunywe, kodwa sesifikile thina zalukazi sizothi kuwe stop. Yima, ngathi bogogo ningimiselani ngoba mina ngisabi, mina jima insimbi mina. Bathi no, lalela, lo muntu sesimhlolile kakhulu, sajula. Masimhlola sathola ukuthi imimoya enisebenza ngayo ayifani, kodwa icishe ifane, kodwa ayifani. Dladla bayeke bahlohlane, but umuntu sengifuna ningaphazamisi, ngicela ubayeke laba abahlohlayo. Ngifuna mina ukuthi nizwe egcineni bese ngiyanitshela ukuthi fight khona noma yikho. I know ukuthi abanye sebeconcludeile, uyasaba, lalelani nginitshele ukuze noma ngiye ringini kodwa ngibe nginitshelile. Wathi ugogo kimi, sihlola into eyiningi, sihambile sa endlini yakhe, safike khona endlini yakhe safica igodlo ezimbili. Uma sicheka lezi igodlo unesi1 esisichekile la khona. Ngifuna nimsharele le video, nimtheke manje. Angwazi umuzi wakhe, angaze ngubone. Bathe kimi kunezigodlo ezimbili, ngiyazi uzongena ahliphiza kunandaba. Kunezigodlo ezimbili, esi1 angathi ibridge, side umgodi ushona phansi kumnyama, side siyogudla ngasephulu. Esi1 illa afika hlale khona nomuntu phansi. Basebethi kimi, lo muntu uyinkosi emoyeni yakhe, meaning is a king emoyeni yakhe, hambisana asebenza ngayo. Uyinkosi futhi ngeke uzumphikise. Nawe mzukulu sikugcobile, uyinkosi kweyakho imoya. Ngathi mkhulu, mos lo muntu mayikhuluma uthi spiritually ukhuluma ngaso, uthi uyinkosi ngapha, uyinkosi uphethe ndawo zonke. Bathi kunezinto ongeke uzifunde useyingane. Iminyaka yakhe mingaki, eyakho mingaki? Ngathi mkhulu, mina August bengithena 35 years. Bathi yena una 43. Uyakushiya.
ubhuti omdala kuwe. So kunezinto kumele uyi-understand ukuthi kumele uhlale la ulalele uthulubuke bese uyafunda. Ungathatha amakhehlo oqala afika khulume bese nawe uthathe phezulu. Kunekhehlo elidiniwe lasekhaya kubo kababa. Ngikhuluma ngabantu bakaShezi Oskananda. Yibo laba bafike badinwa. Bathe mabedinwa bathakiwe enkundleni. Ngathi mina okay. Laba basekhaya komama bathi sikuvale umlomo wena 4 years. 4 years sathi thula. Hayi ukuthi siyekile leyo mpi, thula. Vala umlomo wakho sikuvale 4 years. That is why sakuthatha sakugcoba sakubeka ebandleni. Sathi faka ukhololo ngoba kunezingane oyikhulekela zisinde. Kunezingane ozoyikhulekela zisinde. Imagine uyi-archbishop, uyi-founder yebandla isithelo sika Jehova. Usuya phezulu yolwa. Bathini labantwana obathandazelayo? Imagine yolwa. Uthini uLilitha mayibona? Uthini Emihle? Bathini omakoti? Usulwa phezulu. Kunezinto okufanele ukuthi ungazili kodwa udedele thina sidlale indema yethu. Ngathi bomkhulu mina sengiredi. Bathi zokulu. Understand imoya lo muntu ngokwendlela ahamba ngayo. Ungathathi ngoshukela 4 years uvalile umlomo. Bekuyoba yini ukuthi uvale futhi? Maybe bekwenze ukuthi unyaka wakho lo okunqoba impi. Yes, fight was proposed by me, but at the end of the day I respect my kids, I respect my wife. Ngihlonipha nabanye abantu ababuye eceleni kimi abathi this is not for you. So in this case, to those abathanda the instigation, abathanda impi, cha, angeke ibe khona impi. Noma ngahamba yena ayishaya isifuba to winile. It is well. It is well. Uyabona mawudiniwe ukhuluma noma yini. Ukhuluma noma yini mawudiniwe. But I'm here to say kubalandeli bami abaphinde futhi babe ama advisors wami. You've managed to advise me for 4 years. Ngizokhuluma nomakoti bami who managed to advise me for 4 years. Bethi thula. I owe them an apology. Ukuthi ngizoxolisa kubona. Ngithi I'm sorry for ukuthi nginganilaleli izinto engikhulumile ngikhulume noma kanjani. I am here to say, let those who are saying I'm a coward, that's fine. Let it be. Let it be. I'm a coward. But I'm here to fix my dignity. Ngizolungisa isithunzi sami ebandleni lesithelo sika Jehova lonke jikelele. Johannesburg, Mtubatuba, Swaziland, Zimbabwe, Botswana, Thekwini. Ngizolungisa isithunzi sami. Ma respect. Eyingane zami ezingibone ngenza ivideo ngikhuluma le nto engikhulumile. I withdraw my words. I withdraw my words. Kuzokwenzeka ngelinye ilanga ngisukume ebandleni ngishumayele ngithi uNkulunkulu uthe ungabuyiseli okubi ngokubi. Yini engizobe ngishumayela kubantu makuukuthi mina ngibuye ngibonakale futhi sengilwa.
Kizothini yini? I don't mind ukuthi ngithuka abantu abawu 2000 but about 7,000, but that was a great decision. I'm trying to say to you guys, I was waiting for my ancestors to confirm, because I knew people have been emailing me, people have been WhatsApping me, but no, this is unlike you, Khekhelezi. Lo muntu ofuna ukuyoqondana naye wena useyingane 35 years, lo muntu una 43 years, beside ukuhlala ekushaya, it is well, it's fine, niyeka kushaya, but ngelinye ilanga naye uNkulunkulu uyofika ngakuyena. Niyamkhumbula uSawulu wayibulala amakholo. Ngelinye ilanga uthi mayisuke kwelinye izwe ezweni laseDamaseko, uNkulunkulu uthi kuyena, Sawulo ubahluphelana abantwana bami. Sizokhuluma nawe Sawulo, ubahluphelani abantwana bami. Lithi iBhayibheli kwafika unyazi lwezulu lamshaya, lwathi kusukela namhlanje usewuyena uSawulo uSuPawulo, uyoshumayela izwi lenkosi. Ubahluphelana abantwana bami, from today uyoba uPawulo, uyoshumayela izwi lenkosi. So I'm saying kubo kwagwala asikho isililo, emzini wekhawadi akukhalwa, but emzini weyiqhwaga uyakhalwa. Number 3, I am here to say, guys, ngiwumuntu uSathani ngiyavuma ukuthi usebenzile kimi. I'm a father. Uma ngithi father, uma ngithi father weyingane ngubaba, not ubabayi, ngubaba pure 100%. Bezingena induku ngithuka ngenziwani tarnish bonke abantu TikTok, they've been creating content about uKhekhelezi. But one thing about me, I decided to shut my mouth. But Khekhelezi now unecala elingigweba edlozini lami. Unecala wena Khekhelezi ngathi mkhulu elani. What you disrespected baba womuzi. Umhloniphanga. Ngathwasa ngayalwa mangiphuma. Ngayalwa. Kwathiwa kimi akekho umuntu omnyathela alale khuleka noma alale khala inyembezi ngawe. La uhamba khona uyohlonipha abantu noma kuthiwa bekushaya kanjani, kodwa idlozi liyosukuma likulwele. Ungayithatheli izimpi wena. Kunento engayihloniphanga. Let me tell you the truth. Igubhu engithi mangizakha ngibuye ngikhuleke kube noNkulunkulu ngaphakathi kuzona. Omunye umuntu angayi-understand athi uthini manje, ngithi lalela igubhu engithi mangihlanganisa bese ngibuya before ngizibhaka amafutha ngiyikhulekele. I pray for them. Ngithi inkosi ngeke isebenze mangayikhulekelanga. Ezinye zazo zicomplainile. Oyinyanga ongilalele manje ujulile uzongizwa. Deeply zikhalile, zakhala inyembezi zathi asikwazi nje. I had to go izolo empophomeni ngayogeza, ngayihlambulula ngamagama aphuma emlonyeni wami. Wathi no. Asikwazi. 4 years we've been protecting you. If ever lo muntu bekufanele destroy, if ever lo muntu bekufanele lenze in, it was supposed to happen, but for the fact ukuthi besikhona akwenzekanga. So why yini le ekwenza ukuthi wena usukume ubaba womuzi ungamhloniphi? Ngoba egcineni akekho ongabona ukuthi uyakulwisa. But why ungathuli? Why ungaqhubeka ungathuli? Tell us, yini le ngaka ekwenza ukuthi udecide ukwenza ivideo? Because ukushayela useshaya abanye. Why ungathuli ubone ukuthi senzani? Because uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuza ukuphendula. Are you not preaching that? Engayiboni ya. Sengikhuluma ngomuntu onomoya, umuntu onedlozi,
idlozi linokuquestion izinto likhiphe idlozi likhiphe esigodlweni lithi sambe uye empophomeni uthi mawufika uhlale noma esizibeni uhlale lithi ngena ngaphakathi ukungene ukhuleke uthi mawukhuleka bese kufika isikhathi la ukhuluma khona nedlozi noma ukhuluma noNkulunkulu athi uNkulunkulu ukwenzelani lokho. Why are you doing this? Ukwenzelani? Right now abantu abanomqondo omncane abanganayo way forward, they will say you are a coward. It is fine. I'm a coward. But let me tell you, a real man will protect his family and think of the feelings of those who loves him more than him. I care about people ama emotions wabo abangithandayo than the enemies. Just imagine if ever bengivuma ukuthi kuyoliwa imina ngiyolwa yoshaya amanqindi. Imagine the anger of the people abazohamba bayo attend bayobuka leyo nto. Ianger yabo abanayo ngizothi uKing ngoba batheka emoyeni yakhe ahamba ngayo uyinkosi emoyeni yakhe, but ngokwangapha esigodlweni sami nami ngiyinkosi kwathiwa hlonipha izindlela futhi ungaclashani nazo. Uma bengihamba ngiyolwa naye bekuzoyenzakalani ngabantu abazobuka? That is the first question. Ngiyolwa ngifike stage ngene okokuqala ngiyoma phezulu lapha ngilinde yena uyangena naye uzolwa nami. Do you think ebezofika edlule kuba kuyifele zami ebezofika lapho? Lithini izwi esilishumayelayo? How are we going to preach and sizobaphendula kanjani abantu sizobaphendula kanjani babuye bazojoina ibandla sibe thina sihlulwa into esimple to accept whatever? Can I tell you something? One day ngishumayela ngembongolo. Imbongolo beyaziwa ngento ngelinye ilanga imbongolo iyathathwa iphoswe emgodini bese kumenyezela yonke indawo kuthiwa lalelani nonke abantu abahlala la okungcolile konke uma ninakho udoti niwuthathe nolahla kulwamgodi niwulahlele kulwambongolo. uKhekhelezi ufike kwambiwa umgodi kuthema kumbiwa umgodi uKhekhelezi wathatha uKhekhelezi wafaka emgodini kwatshelwa abantu kwaze wanikwa igama kwathiwa usigujana. Nize konke okubi okwenzakalayo noma okubi enicabangayo egameni lobunyanga nihambe niyokuphosa kuyena. Ngitshela ukuthi 4 years mina ngumuntu ngifana nomuntu ophuma ejele 4 years bakhohlwa into eyodwa ukuthi yonke lo dota abawuphosayo bafike bephosa iplastic lesinku baphosa amapampers konke imbongolo uthi lo muntu yayithinta ithamadlebe kanje ibisinyathela ngeenyawo. Bakhohlwa abantu ukuthi lo dota abawuphosa kumina ngiloko ngiyawunyathela ngemaphezulu kwawo. Ngenza njani? Ngiyanyonka. Ngenza njani? Ngiyanyonka. Udoti ezwe abantu bekungcwaba bekulahlela konke okubi bayakhohlwa ukuthi udoti uhamba ujoin inhlabathi unyuke. Ngelinye ilanga babona imbongolo isiphumile emgodini ihamba ngaphandle ngoba udoti kade beloko bewuthela usulingana nani? Usulingana neground. Let those people bury you. But bakhohlwa into eyodwa ukuthi zonke izinto abangayikhuluma zonke into abangazenzani but lowo doti lowo ngelinye ilanga uyonyuswa yona. Believe me. Ngihlonipha ibandla, ngihlonipha abakhokheli, ngihlonipha umakoti bami, ngihlonipha izingane zami, ngiphinde okukhulu kakhulu ngihloniphe umfazi kanzama ukuthi sengikhuluma amagama njena uthini futhi ungibuka kanjani. Yobe kulwa mama engikukhulumile ngiyazi ukuthi ngikhuluma amagama azothi maye ngibuka ethe ngaze ngamnyanya lo muntu. Xolisa kakhulu mama. I'm so sorry. I won't lose nothing. But
ngibuka isithunzi ngiyazi ukuthi mina umkhwenyana wakho ukhuluma izinto angeke azayi reverse amagama angeke azayi reverse anginankinga wa reversile aka reversanga ayikho into engakhulunywa ngoKhekhelezi. But one thing about me, I'm a humble man. I don't have to explain myself. Umuntu oseduze kwami bonke abajiyele uKhekhelezi iqiniso lithi bayazi ukuthi ngeke ngabasiza kuphi. No matter bangakutshela bathini ngoKhekhelezi bayazi ukuthi ngeCovid ngenzeni. iMK yalazi iqiniso likaKhekhelezi ukuthi uKhekhelezi uyithatha iMK wayibekaphi. Osoma business abancane bayazi ukuthi ngibathathe ngabasaphi. I am not here coming as a coward. Angizile la nje angathi ngiyigwala anginandaba. But ubaba ongikhulisile stepfather sami umoyo uthi kimi angikhulisanga mfana ukuthi udelela abantu abadala noma kuthiwa lo muntu ebekuthuke kanjani ukuthukile impela 4 years bese kuzwele emndenini but asikaze sikukhulise kanje ukuthi ucele umuntu ongubhuti wakho umcele esitikini ukhuluma amagama abhlungu ukuthi ulalo abafana hayi mfana asikukhulisanga kanje. Ngithemba ukuthi umndeni wami la ukhona uyawubuka lo live because they've been waiting for this. Ngithemba ukuthi omakoti bami bayawubuka lo live. They've been waiting for this. I am so humbled. Kuze kwaphuma amagama emndenini bethi usuyaphuza yini ngoba sikwazi ungaphuza utshwala, sikwazi ungabhema insango, sikwazi ungenzani. Yini le uyikhulumile? I am here to humble myself. Yaxolisa ngithathe ngilukuluku ngathatha ngenhliziyo. Anginandaba yena ukuthi kuyena kufike kanjani. I know uzothi ngwinile nabalandeli bakhe bazothi winile but mina for my fans abantu ababukayo njengamanje ngiphinde futhi abalandeli bami ababukayo akade bengu-WhatsApp abanye besenda ama-email abanye befona be-worried about this. I humble myself and ngiyanilalela into eniyishoyo yaxolisa kakhulu. Ngiphinde futhi ngiyekubalandeli bakhe ngoba isikhathi esiningi half of abalandeli bakhe cha abalandeli bami abasuke kumina abane-anger. Wena wabona abantu abasuke kwi-ANC bene-anger bezojoyina u-MK. Labo bantu as an organizational party we must be very very careful ngabantu abasuke benjalo because they didn't come to join the organization for the sake of loving or the organization. They came to join for i-anger. Mfana nentombi ezoqoma kanti ubuthandana nomngane wayo le ntombazane ayiqomanga ngoba ikuthanda kodwa izokugcwalisela ukuthi nami ngizokhokhisa. Kunabantu abasuke la bebe abalandeli bami bahamba bayojoyina bathi sizolandela le ndoda ngoba ishalo umuntu siyayithanda le ndoda. Listen, nginomphako wenu nani ngine-present yeni. Ngizoxolisa nakunina zitha zami ngoba phela I regard you as my enemies. Ngizoxolisa kunina kakhulu and futhi ngizosho ngithi cha umakhanda oil qhubekani nothenga konke bengikukhuluma mina bengikukhulunyiswa ukudina ngoba nami ngumuntu nginezithakazelo nginesibongo. Ngiyaxolisa kakhulu ngehlela ngezansi nawe futhi kade usuyiphethe imakhanda oil uthi cha isebenzi lento uKhekhelezi ushilo. If it means after this live I need to pray uyibambe kanje ngesandla sakho I can do that. I'm so sorry. Beniqala futhi ngicabanga ukuthi benigcina ukungibona ngingalula hlobo ngikhuluma ngale ndlela. Ngiyaxolisa kakhulu futhi ngiyazehlisa. Uyazi unenye into engeke niyazi. Uyobukeka njengesilima noma ngiyaxolisa. I'm sorry for the words. Uyobukeka njengomuntu ignorant. If ever all people are accepting the apology but wena uqhubeka ukuthi ngeke uhluliwe in other ways ngesilungu ulo muntu esimbiza ukuthi you are an instigator. You are an instigator. Kahle wena you are perpetrating udlame. Angithi phela kufanele ngibuye ngihloniphe nokusebenza kwamaphoyisa. Ngibahloniphe.
ngoba lelo langa bekufanele impela kuma ama service kwezinye indawo kunga service kuzobukwa abalandeli bami ukuthi abali nabalandeli balendoda uKing. Bekufanele kume yonke lento okufanele ngiyicabangele nayo yonke lento. Number 2 guys, singakhohlisi lokuthi I'm a social media influencer. Abantu bayangilandela. If you are a leader, you must lead by example. Uthini kubantwana abafundayo esikolweni? In other words, there is no solution. The solution is about physical fight. Nginyanga well experienced. Sengasho na yathini but ngiyaphinda namanje ngiyakusho lokho. Ezinyangeni zonke. Cha nginkunzi. Lokho ngikusho ngingasabi ngiyinkunzi. Noma ungaze ube nemali ube njani. Zonke futhi zikhala ngaphansi. Inkunzi. Ngokuhlakanipha, ngokustrategize izinto, ngestyle, ngokufika nezinto, ngafika no social media ngokuintroduce ezinyangeni. But now use it. Even though manje basawusebenzisa ngendlela, they are misusing it because they are using the social media to attack each other. Ngihlonipha ubaba umsholozi, ngihlonipha uZuma. Uthi mfana wami into esikufundisa yona uyicomrade angithi wena. Icomrade isithi high discipline, of which ngiyasalute ama comrade. Nginizwile futhi ama comrade angithandile, ama comrade abuyile kimi, abuya kimi athi no. Khekhelezi ibonile ifight ezoba khona, but siza kuwe. Siza kuwe ndoda ngoba siyayazi intelligence yakho kwi organization yeMK. Siyayazi. Siyacela mfowethu. Nginizwile ama comrade, nginizwile futhi ngiphakamisela phezulu izandla. Ngikhuluma as a father. I'm taking this podium as a father, standing here in front of South Africa, fixing. It doesn't cost me even 20 rand to say South Africa. I'm so sorry about that. Because I'm showing the fatherhood. If you'll say, oh, vele seshayekile, it's fine. Muzwa semhlangu udliwe, it's fine. Trust whatever, believe whatever that you wanna believe. But what I know is, ngenzela live kwamanje kwami, ngikwami ngihleli kwami emhlangu. So believe whatever you wanna believe, but I'm respecting my clients. I've got potential clients, respected clients. Abangithintile, akade bephathisa imiyalezo, but we are worried. We know mkhulu ukuthi makungathiwa uyolwa, you will win. But what about isithunzi sakho? What about mkhulu okuseBhayibhelini ukuthi kumele sihloniphe abantu abadala? Lo muntu, you like it or not, Khekhelezi, he's a big brother kuwe, ubhuti omdala. Ubhuti omdala. So it's fine. Akaqhubeka alwe. I just don't give a damn. Akaqhubeka alwe, but from what I know, ngiyindoda ekhuliswe ngokuhlonipha omunye umuntu. Lithi iBhayibheli uma kushaya kulesi sihlathi menze njani? Minike lesi shaya. It's fine. Kunabantu abazalelwe udlame. Abantu abazalelwe udlame umbona nokukhomenta kwakhe ukuthi lo uzalelwe udlame, because the other thing anayo akana kuyahlupha ukuhamba nomuntu ongazazi ukuthi uyapi noma onganayo ifuture. Kuyahlupha ukuhamba nomuntu onganayo ifuture, ongazazi, umuntu ovela decide namhlanje athi ngidonsa isibhamdubula, and then after shooting kwenzakalani ngefamily yakho, kwenzakalani ngabantu abakuthandayo. Do you know ukuthi uhlukumeza abantu abakuthandayo because you are more worried about your feelings? So I'm respecting my, kunabantu mina kade benami izimpi ezinkulu ngibambile namanje basahleli nami. They are called loyal clients, loyal fans. Kunabantu engithena uma sengishaya kanjani kodwa bathi Khekhelezi thina sisebenzisa into zakho. Thina sisebenzisa into zakho, asinankinga, siyakwazi amandla akho. Kunabantu abahlala emizini efana neyami
abahlala abadrive imoto eziphezulu ukudlula ezami basayidriver namanje bathi indoda thina sifike kuwena sihamba ngamapolo sifike kuwena sihamba ngani but we know kunomuntu ongalungelwanga izinto zakhe owabuya kumina wabuya more than 3 times eza kumina ngithi ake sizame lokho ake okwesi4 yaqala into yalunga phela sikhumbule bafowethu ukuthi nomuthi uNkuluNkulu phakathi lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu ufika esihlahleni somkhiwane uzokha ama-fruits mayifika uthola sinama fruits uthi lesi sihlahla namhlanje mkhiwane ngiyaqalekisa kungenzeka uthema ufika wafika impande kanti ngakunika isihlahla esaqalekiswa kungenzeka uzothatha umuthi kumina kanti wena uNkulunkulu waqalekisa wena uqaliswe kanjani uzowusebenza kanjani umuthi ungazwani nabantu bakini usebenzisa kanjani umuthi ungafika ngahlambuluka kumina ukuthi wabulalwe inkabi izandla zakho igcwele igazi ngoba kunezinto kumele siqale siyibheke ukuthi for the fact ukuthi umuthi usebenze ukwenzile yini 1 no 2 no 3 uma ngempela uphikele endleleni empumelelweni uthi noma umuthi ungasebenzanga kuwena you don't fight nenyanga because even if you fight nenyanga ngeke uyiwine leyo nto never uyathanda uthandi ngeke uyiwine impi yenyanga nawe uzofika kimi umuthi awusebenzanga ngicela imali back singajajani nje lutho musana ukudlala ngenyanga zakithi uthi uzofuna imali back ngiyibank qala uyofuna imali la private hospital la ukufike khona ukukhokha imali o 300,000 jika shona umuntu wakini hamba kuyofuna imali ushonile umuntu wakithi ukhokha imali kudokotela uthi uyolapha umkhuhlane uqhubeke futhi usakubambile uqhubele komunye udokotela ake sibone uline abantu bawufuna emandiyeni imali zekuthi umkhuhlane awupheli before nizodelela inyanga I will continue still stand ngiyilwela inyanga zakithi noma zingangizonda noma but the day ngishona bayobona ukuthi lo muntu lo in other ways let's go to this thing eyakhe nje uKing Bhaka ngiyaxolisa ukuthinta igama lakhe somehow ufana uKing Bhaka ngizomfanisa no brother Egma umfundisi lo Egma to be honest with you guys that guy comes with facts kunama facts eza now umbona ukuthi ya lo muntu he does make sense sometimes but even though kokunye sibiye simthatha ngathi uhlanya but it does make sense umbuzo wami bese uthi uzoyenza njani ngelinye ilanga sithi masithi uthola ukuthi ubrother Egma uyena Jesu bese buyile sezotshela abantu ukuthi mawufa ngelinye ilanga ukuthi mawuvusa kuthiwa hayibo uJesu wafika nje okubrother Egma nangamnaka namhleka because all of you guys manje uEgma manje nimbuka uhlanya kanti ezinye izinto he does make sense nayo ke eka baba lo uBhaka sometimes it does make sense but the problem is why attacker yonke into ethi nyanga uyayi-attack uyi-attack ngaliphi that is the question that we need to know so uyasaba yini mkhulu umthumela izikhukhula zemkhukhule nerasta lakhe no Ashwell I think I need to lecture you asenzi kanjalo kuyasho ukuthi Ashwell maybe uyaqala ungilandela but unestar kuyasho ukuthi dala wangilandela but no Ashwell kufana nalento ukuthi indaba ningashani ngezulu guys I am not a witchcraft I am a traditional healer I am a traditional healer I am not a witchcraft kudala umuntu wayithakatha endaweni induna yayimsusa imdingise ihambe imxoshe kuleso sigodi ayokha kwenye indawo kuleyo ndawo futhi mabefika bembamba ukuthi uyathakatha wayixoshwa imagine kuthiwa ngibhizi ngivuthela abantu ngezulu ngibhizi umphakathi wasendaweni la engihlala khona uzothini ngoba mina I will be doing ngithi ngijabulisa nina be social media ngithini ngomphakathi ohlala kuleyo ndawo aqinisweni mele sime impakama kwesinye isikhathi mele ngiyibeke phansi ngiflophile asikuvumeni lokho ngiflophile ngamagama engiwakhulumile
ngikhulume ngacabanga ngifane nomuntu othatha isibhamu wadubula engacabanganga ukuthi after shooting what will happen kuzoyenzakalani. Futhi thanks to God because it was verbally, I didn't go and act because ngabe ngihambile ngawo actor ngabe sikhuluma maybe sengimosha imali ama bail in ngihamba inkantolo. Thanks God ngisho ngomlomo but I withdraw my words.